Usama ukusebenzisa i-backdrop. If usama esingakwazi ukuthi sibe ne-backdrop sorry, mongayibona ikamera nayo iphone. Mongayibona ikamera nayo iphone. Mongayibona ikamera nayo iphone. Bona wena sibona. Alright. Phela waphethe akumiwa ngobuhle, akumiwa ngobudala. Ayanda. Kishana wona. Akumiwa ngobuhle. Ikamera nayo iphone. Hi guys. Uthi iphone. Phela abantu abasifile duze. Oh guys, I'm my badge. Oh. I badge says that I'm guys. Okay, I'm